umntwana nje kufuneka sithi uyixoxa kancane njengabomama yabo sibonisana ekutheni ukuthi singayenza kanjani le singenzeka kanjani wena mawibuka uyibona kanjani. Ngesikhathi uhambe senihambile babantu sasale sathi ukuxoxa nomkhulu kancane sayibukisisa ukuthi lento ifuna ukubhekwa kahle le kaSimanga ngoba uSimanga ayilungile lento sayibona ukuthi ayilungile lento because akudingi ukuthi sichithele isikhathi ukuthi siyilungise ifanele ukulungiswa liyanto. Esiphiweni sami ngaphiwa ukubona into ukuboniswa into ngokwami uma ngiyibuka lento ayingithokozisi ngiyibuka njengesilwane mina uma ngiyibuka ayingiphathi kahle emoyeni wami. Baba Simanga nabuye nathi uyixoxa noba Simanga lento sayixoxa kwase kuba ukuthi ngiye ubheka udokotela sokukhona esengimtholile ukuthi ke besingakayi kuyena bengisenzile nje i-appointment yokuthi siye kuyena. Kodwa uSimanga masiyibuka thina lento akusona itherapy into efuna ukubhekwa ukuthi iyini. Angisabathemba abantu nami bekwenzela ukuhlukumezeka nakimi uqobo ukuthi abanalo iqiniso abantu laba abaneziphiwo zokusebenza umuntu. Kodwa umuntu uyafunakala kudayena ukuthi lengane lena ayibheke lento umuntu ukuthi iqone. Uma uyazi ukuthi thina vela ngithi lezi zinto ezinye asikholelwa kuzona kodwa thina besicheck nje leyo. Yebo ngiyavuma ngiyayihlonipha futhi inkolo yenu mina. Yebo.